Ngiyanibingelela ababukeli be-Break Life TV, lona nguPearl Mthembu. Ngisuka kude lempangeni. Namhlanje ngihlala esihlalo nesishisayo. Siyangishisa sihlalo. Umnikazi waso usathe ukuthi kancane isihlalo sikaSichaka ke lesi. Niyamazi-ke nani. Nami ngifisa ngabe nginalo ilizwi lakhe. Nina benkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva. Namhlanje nginobhuti wami ola e-studio okade esibhalela si-Break Life onenkinga ke abelokhe naye ebimhlupha. Sisize salithola-ke usizo lo muntu ofanele ukuthi amsize. Namhlanje kodwa sinaye ubhuti lapha e-studio, simlandile ukuthi azochaza kahle kahle ukuthi ena inkinga yakhe ithini. Uhlelo Impande zama-Afrika. Ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela ohlelweni i-Break Life TV. Yebo hayi. Ngicela uzazise bhuti. Nami ngiyabingelela. Mina ngicela ukuzithula ngokuthi ngiqhamuka ngala ngase-Port Shepstone. Yebo bhuti. So ngumuntu ngizodlula kule ndaba ukuthi ngumuntu ekhaya obekhula esayidini lakhaya komalume. So ngihlala noma nokhulu ozala uma kumasiba u4 no-auntie, ingane za-auntie ziwu5 futhi abazukulu siwu9, sibaningi ekhaya. Uma akasebenzi inhlobo u-auntie usebenza emajaldini. Sikhulisa impesheni yakhulu-ke sonke lesikhathi sifunda kuyona, sidle kuyona, sigqoka kuyona. So sasaphuma sonke ekutheni sihlole izibonelo zahulumeni iqolo kanje nabantwana laba esizalwa nabathola izingane nabo. So manje sekunzima-ke benginokuthi-ke mina ngedwa mhlawumbe eceleni nginokuthi ungazi ukuthi uma anganoma ngithanda yini kakhulu njengezinye iy'ngane zakhe. So lokho bengeke ngikubone even isifunda uthola ukuthi ngizofunda kude ngoba nakho akukhokhwa la eseduze lekhokhwa khona akukhona mina ukungikhokhela. Umina-ke umfana omncane, mina ngintombazane ewumagcina, ubhuti wami omdala bemkhokhela nosamo ngaphambilini. Shuthi le nto leyo kube buhlungu nje ungalitholi uthando lamandla engifisa ngakho cause ubaba besingaye kuyena besishawa mase yakuyena. Shuthi kwahamba isikhathi ukhulu-ke bekade ngisizwa uyena ngokuba bengibamba amatoho mina mangifuna into yokugqoka. Ukhulu mase ehola impesheni angibiza eceleni athi imi 100 rand hambe uyothenga into ethize ngoba ngiyabona ukuthi hayi ngeke uze uyithole ngoba laba nje basebenzeliwe sekuphelile. Shuthi lo ngikhona naleyo nkinga wavele washona ukhulu. Uthe ukhulu meshona kwaku 2013. Uthe ukhulu meshona kwangathi umuntu ofuna uku-understand isimo sami usisi wami omdala ozaluma. Naye washona. So kwabese kwavele kwaba inkinga-ke manje sekufanele uma ngabe ngishintsha into yokugqoka ngishintsha ngani. Even ngidla kuba inkinga manje ngizofisa ngidle nje noma kanjani engathi ngaqale ngicele ngichaze. So ngabona ukuthi-ke njengomuntu wesilisa khona izinto ezibuye zidemand imali nokuzama nje. Nginenkampani e-based kwa-construction, shuthi ngiregister yona ikhampani ngumuntu obuye acula uMaskandi. So ngabese ngathola omunye umngani nami ohlala ngala iNandi wangitshela ukuthi hayi khona umbhemu ohlala ngala mhlawumbe uyalingana ngoba engizwa ngithi ngifuna ukuthi ngizisize nami ngizama ukukhuphula izinto zenzeke. Shuthi lo bhuti ngimthola mina emzamweni esenginayo yokuzama, senginayo imoto. Ngiyakwazi manje ukuzigqokisa futhi ngiyakhona ukusupporta kancane ekhaya. Mase kancane ngoba makuvela umsebenzi ngiyawenza ithenda mayingavelanga ngikwenzi. So lo bhuti angithi shwi kulo baba abiza imali ayingimnikeze yona cash, anginikeze isigubhu. Ngichazela ukuthi hayi lesi sigubhu lethu asihle-ke ngeke kuthiwa khona izinto angathi zinhle angazi ezinjani ezinhle. Shuthi lo baba sichaza sihayi sihle lesi asinabungozi. Right, angitshela nje kanjani ngisebenze kuphela unyaka wonke uze kuyophela inyanga eziwu6. Ayikuthulekile nje the du. Ngimfanele ubaba angitshela ukuthi angize kuyena ngathi khona into asenza yona asiphinde sithule waphela unyaka wesibili. Ngase ngamtshela mfethu hayi mfethu le mpahla ayikazi izisebenzi athi yena hayi khona omunye futhi engimtholile. Wangiyala lo baba oseduzane-ke hayi kamhlawumbe uyalingana. Lo baba u-around eThekwini. Uma ngabe ngiyakuyena ngedwa-ke lwabhuda akasekho kanti eqani wayengiphelezeli ngiyakulowana. Anginikeze iziwu2 yena igubhu. Manginikeze iziwu2 nakhona uthi hayi zinhle lezi azinabungozi. Mangifika nazo lapha ekhaya angitshela kanjani sihlale angitshele mazisebenza ngizokala ubona umehluko emva kwesikhathi singakanani. Emva kwesikhathi kwashonwa. Hayi ngathi mina awulo mehluko lona ngamtshela ukuthi hey ndoda umehluko ngubona kuvele kwashonwa la ngendlela engaqondakali. Wavele nje umuntu ngolesibili wathi uyagula ngolesihlanu wayeseshonile.
Wathi yena hayi awulinde kancane makuphinde kwenzeka umehlo emva isikhathi esingaka kusho ukuthi kuyobe yisona ubuyi. Kaphinde futhi ngathi ukuhlala kancane kwaphinde kwashona futhi emva isikhathi ashilo. Ngave ngaba ney'nkinga emva lokho sengiyamfonela manje angisamtholi-ke efonini mase ngiya kwakhe ngifika ubhizi le ngibuyisa ngenye i-date akayishintshi lento kulo ngidlehlisa ngenye i-date. Kwave kwaba nzima-ke ngabona nabantu asibayahlehla nje kumina hawu. Kwahamba isikhathi yabo uma uthola umsebenzi uxakekile imali ngidayisa ney'moto ngithi ngifuna ukukhava lapha nalaphana. Kwaba nzima nje kakhulu ngokuba nabantu ade ngithi ngizwana nabo yonke nje imithombo kade ngithi nje ngiyiphephela kuyona iyasha yonke ngasho kanjalo. Sengisho ngezinto zokusebenza nangabantu ade ngisizana nabo kwahlehla even kwayilo mbhemu waye ngiyalele lapha yakamhlaba yalingana. So manje ngabe sengizama ukuthola umunye kuzongisiza. Wangitshela-ke into eyinkinga-ke wathi ngiyakwazi ukungisiza kodwa uyakwazi ukuhlala baba nami ngimbonile izinto zisho ngamagama uthi lo baba angithola umuntu ozongisiza ngoba inkulu into ezayo engizoyibona. Ngizodlula nje kule nto kancane even baba wami uthi kwathwalwa ngaye baba kwagula ngomsombuluko lesithathu washona. Kuleyo nyanga leyo kaDisemba kwashona u-anti futhi olamana naye. Kuthe maqala generation enye ingane kwave kwanqamuka ukuthi siloku sithi siyakubaba. Kwahlaleka bo saphila thina but umuntu engimbona ngathi uright asejini laba mhlawumbe owenza lento angimboni ukuthi yena muphi yabo futhi-ke angikwazi konke-ke besingahlali nawo. Ngaphinde futhi ngatshelwa omunye umanzi ngiyohlola kuyena ngomhla ka-18 June. Ngomhla ka-18 June ngisiyohlala kulo ma wangitshela into efanayo ukuthi kunzima okuzayo kukhulu ngalezi zinto lezi zilapha endlini kumina. Ngithi ngisabheke lokho umuntu wami engithandana naye angitshela ukuthi ngiyazi ukuthi ukhulelwa vangitshela ukuthi nakho isiphuphumelwa yisiso. Hawu ngiyabuza indaba kwenze njani uthi hayi akazi beqeda nje ukukhuluma nami nje kusini wavele wangitshela leyo nto leyo. Angiphatha kambi ngempela-ke leyo nto leyo-ke yabona masewubona manje ukuthi cha yabo mase ngingasazi ngenze njani nginokudinwa phakathi futhi mengithi ngiyazibheka lezi igubhu angazi ukuthi ngazenzani ngavele ngayiqoqa ngathi hayi ngane ngizonihlupha lekhaya ngoba ngiyakhumbula omunye umuntu efikile la wacela usizo ngamuzwe ethi wasizakala. Sesinami cha ngiyacela ukusizakala mhlambe kuvela inyanga angazi noma ngizothi yona izokwazi nokungibulalela lezi zinto kodwa inhloso ingiphinde ingikhuphule ingisize kule nto engifuna ukuthi ngisizakale kuzona. Ngisafuna ukuthi ngisizakale ngoba isimo sesinzima endlela yokuthi manje naye-ke manje ukhule bekade ngikwazi nje even ukuxoxa naye nje kuphela akasekho. So ngiyafisa umuntu ozokwazi ukuthi angibulalele lezi zinto bese akwazi nanokungisiza-ke nami le nto engifuna ukuba yona ngibe yiyona. Ngizocela ukuza futhi ukuthi umama ngoba uthi wayengakuphathi kahle kwakumama wekuzala noma kwakumama mhlawumbe step mother. Hayi uma ngizalayo namanje usakhona. Okay usakhona yini? Yebo. Mhlawumbe ukhona umuntu owaziyo ngalolu daba ekhaya ngaphandle nje okumxoxela lo daba ukuthi uneyigubhu mhlawumbe? Ukhona umuntu oyedwa engamuthi fahla ngokuthi yabo mina ngendlela engibuka ngayo izinto lekhaya mabe ngizokwenzela into vele kuthiwa ngiyayikweleta leyo mali ngibuye ngiyikhokhe ngeke ngize ngikwazi. Ngiyahamba manje ngiyofuna umuntu ozongisiza ngiyothwala athi hawu ngempela thi mina angithandi kungabi khona umuntu ozokwazi ekhaya. So ngahamba even ngiyakula baba mhlawumbe alingana ngamtshelo yedwa yena lo ngamtshela futhi noma sengiya kulo yabo yena umuntu engimxoxelayo-ke lo even ngiyile mhlawumbe emntwini wangicela umuntu noma ngisho lekhaya bayithatha kakhulu serious into kodwa yena uyakwazi ukuyithatha serious. Sawubonakala ukuthi umuntu ucabanga into engaka. Mawucabanga-ke igubhu izinto ezimi kanjani mhlawumbe sekuyigubhu vele noma sekuyinto nje engaphatheki? Hayi into ephathekayo uma nginika into ephathekayo phakathi enento ewuketshezi like angichazela ukuthi ngizofaka ini la emva kwesikhathi esingakanani. So lento ngifike ngiyigcine ngendlela azongitshela ngayo ngiyisebenzise ngiye kuyona ngifike ngikhulume naye ukuthi manje yabona into engakhulumi-ke ngizitshela ukuthi ngizobona umehluko ngalendlela abengichazela ngayo. But emva kwesikhathi ashilo ngiyawubona umehluko kodwa akubi lo wena ushilo kuvele kufa umuntu. Abantu yabo bayaphuma nje kumina yabo ileyo nto-ke umehluko ngubona ngalezi zinto. But zona nje zikhona futhi ngendlela ekuyiyona ngibona ukuthi angiziphathi ngiziveze la uyibona into engikhuluma ngathi na cause umuntu uyafika la isikhathi esiningi azochaza yabo kodwa angayifiki nanto lemhluphayo afike nestory ngomlomo. Manje ngithanda ukuthi mina ngifike even nazo khona nomuntu ozokwazi ukungisiza
azokwazi ukuthi uzongisiza ngento ngempela azokwazi ukungisiza ngayo. Manje mawuyiphethe kanje ayinabo ubungozi nje. Hayi kwakuthiwa zinhle kwayesekuqaleni nje azikaze kuthiwa Kodwa zinobungozi. ngizokuthiwa izibulala abantu zabulala abantu. Ingakho ngiyiphathile benzela ukuthi zisuke lapha ekhaya ngizoziveza la mhlambe nakhona lapho sizokwazi ukuthi ngisizakale. Even umuntu ongangisiza mase ngiplana ukuthi ngoba indlela engixake ngayo ngingamletha mazovuma ukuthi hayi ngoba ngisazobuya ngasizwa usibani manje sengiyakubona ukuthi nokuthi uma ngingena inkinga ngisho nenamba yakhe ngazeke cause ekugcineni ngiyamfuna into ozongisiza nami ngimbuyise la ngizoveza ukuthi hayi wangisiza. Mntase awuvezele i-countries ngezibone. Phela nanomuntu umntwana nengane encane. Jehova. Alright lesi Samhlaba yalingana. esamhlaba uyalingana akuthiwa zinalutho. Hayi akusena lutho phakathi. Kwakushiwo kanjalo. Okay, awubeke lapha mntase, awubekele ngalapha. Alright kwahamba lezi still futhi kwathiwa zinalutho lezi akuzona zamhlaba uyalingana ke ziyahambisana ke zona zu2. EThekwini. Yes sezala around eThekwini zona ke zimbili kanje. Ila naye ngabona khona umehluko emva kwesikhathi engatshelwa ngaso ke la ukuthi la zobona umehluko emva kwesikhathi ngawubona impela umehluko. Manje uyakhuluma ukhulume something. Yeah kusuke kufanele ngikhulume. Kusuke kufanele ngikhulume kahle. So ngikenza njengoba nje kwakushiwo. Noma ke mhlawumbe kakhulukazi ngengene kakhulu ekutheni yini le behlanganisiwe ukuze kuthiwa ngikhulume ngoba ngiyazi ukuthi kwakufakweni kodwa manje kuzoba kude kakhulu kanti vele egcineni akungisebenzeli ngendlela engifisa ngayo. Ngifisa kusebenze ngalendlela nje ukuthi nami kunginikeze imali ngikwazi ukuphusha. Okay but umuntu vele kuthiwa uzotholakala ngithi umuntu usetholakele umuntu ozokusiza. Sibonga kakhulu ngesibindi sakho kodwa. Nami Sibonga ngiyabonga. kakhulu ngesibindi sakho. Okuningi vele ukuchazile uchazile nje mawuchaza ukuthi Bayish nami ngiyabonga kakhulu kona mase ngixakekile futhi ngisaxakeka kakhulu ke manje. Uzolithola sibonga nje ukuyinikela kwakho ukuthi usufuna ukuthi lento kodwa futhi usafuna futhi ukuthwala ngithi. Hayi kona ke ngisakufuna bandla. Hayi kancane futhi ingakho ngichaza ukuthi mase ngithola umuntu ozongisiza ngakho ngizokwazi ukumveza ukuthi nangu umuntu osiza cause Ukufuna even if kucost igazi lakho. Cha honestly angikufuni lokho uma kuwukuthi angitshelwanga ngakho. Kodwa mawungitshele ngakho singaxoxa hayi ukuthi unginike izinto ngingazi ukuthi lento izofika ngisurprise kanti ijuqa abantu ijuqa imali kwamina nje ayinginezilutho manje nginezi inkinga kodwa umuntu otheni uyakwenza cha mina ngisafisa ukuxoxa naye. Ngiyafisa impela ukuxoxa naye. Okay, iBlack Life izamileke yamthu ngathi ayazamthola umuntu o-offerishe ukuthi uzomsiza ubhuti. Sizophinde silandeleleke ngalolu daba la bhuti. Ihlelo ke ngihleli kusona engishilo ngathi siyashisa kakhulu umnikazi waso ngibona liphethe ngenye indlela lolu hlelo nami ngiyatatazela kumanje. Alright nina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi ifundazweni zethu zonke ikhona eNingizimu Afrika nangaphandle kweNingizimu Afrika. Sibingelele le iBlack Live TV igama lohlelo ke izimpande ezama-Afrika igama lami King Sichaka ngwakaluqa isibongo. Ngibingelele nganza ukuthi ngibelele ngothando nesineke. Ngibonge kakhulu nanokuthi isupport enikhomsayo enkulu kakhulu. Kade ngibona elinye iphokisa lomgwaqo nje lingibona lapha nkosami la jabula la ngibhala ithikithi. Siyabonga ngane kwethu ukuthi mawujabula novela ungibhala ithikithi. Nina nikhohla ke right ke afike lo dabeni lwethu size ngalo namhlanje sizwe ukuthi abantu bafuna ukusizwa ngane noma ke umlapho wendabuko wethu okhona namhlanje sikade samgcina esizoza ukuthi siphatheleni uzokhuluma ngane sanibonani emakhaya. Sibingelele kudokotela Gasa. Sibingelele kubabukeli beBlack Live TV, sibingelele nakuwe umsakazi. Okahle bhuti. Hayi kaphile yakhe. Ngathi ngihlale kahle ngibuke ngisakwazi mina. Qhamukapi? Khehla lami benginyamalele bengithe ukujubalala nje bawazi ukuthi sisebenza ngabantu siza abantu. Kuyadingakala ukuthi ubuphume uyofuna izinto ozokwazi ukuthi uphilise ngazo abantu ngoba abantu banenkinga ezahlukene khehla lami. Abaphila ngaphasi kwazo. Phela abantu bebekhala la bethi ngenza ukuthi mhlawumbe sesikufaka amasondo phela sidume kahle la kwiBlack Life ukuthi umlaphi nje wendabuko ungashayi khona simkhipha ngendlela.
hayi khehla lami akulula mina kanjalo ngoba abantu ngisuke ngizobaphilisa. Ithemba lesizwe. Yabo. Kumanje bengingekho khehla lami ngiphuma kogaya. Yeah. Bengiyogaya nezinye inyanga eziqwaga bengiseTanzania. Ngabuya khona ngahamba ngaye eMozambique nakhona ngifike ngagaya futhi lapha khehla lami. Iziphi izinto mhlambe udokotela athema eyibuka ngaphambi kwenyathu kade eyithathile owayibona ukuthi abantu bashoda ngazo sidinga ukuthi ngempela ahambe ngalendlela njengoba ukhuluma ngoTanzania, Malawi, ngisule nase-Uganda ukuthi ubuya khona. So Bekade kwenzekeni? Yini oyizwile ngabantu? khehla lami abantu la indlela sebesizwe ngayo besizwa abanye abelaphi. So bebesizwa kodwa uthothi izinto azenze ngalendlela abasobefisa ngawo. Nabantu ke emsakaze abantu bahlushwa izilwane kakhulu. Yabo izilwane abahamba nazo. Yabo. Iyonto ezadala ukuthi ngize ngihambe ngekogaya ngoba enye into ebuyihluphe uthothi umuntu ubenesaluni. Kade nesaluni ahamba yakumele lapha izinto kade zihamba kahle kukuhle ku right. Mefika laphana usefika uthatha isigubhu noma uthatha noma uphondo. Sekuyabuya umsakazi lapho into ayisasebenzi isivala into yakhe nenhlanhla yakhe lekade nayo abantu kade bengena esaluni uthola sekuvaleke konke. Lokho umsakazi kusokwenziwa yini ngale nkathi siphumile siyabelaphi sahamba sawocela usizo kulamazwe ngaphandle sawogaya siyobona ezinye inkunzi lapha indlela ekufeke gaye ngayo kufeke ujulwe kakhulu umsakazi ngoba kunebutho elimali gaya umsakazi libe lishayela indebe libe livuswa nangogoloko kube kuthela ugoloko phezulu ukuze lento ivuka iphile yabona kusuke sokhulunywa olunye ulimi umsakazi. Kodwa ke into engicaphelisise kakhulu umsakazi kulezi zinto lezo zomaphakama nalezi zinto zokuphakamisa abantu ngenhlanhla. Umsakazi abalaphi ekade sinabo laphana abantu mabefika laphana athi umelaphi uzocela into yamandla into yokuphakama yabona ayibale yena. Mengabe bemnika laphana le nto le abantu bemnika ababeyiphahlele ngaye. Yabo isuke iphahlelwe ngayo ukuthi hayike iyophilisa yena iyocebisa yena befika ngala ngoba akachazanga ufika yena useyinikeza abantu yabo lento le mase seyisetshenziswa umunye umuntu engaphahlelwe ngayo ngoba lento isuke inensila zakhe sekuyaba lento sifika sivala into zalomuntu lo muntu kade evela empilweni ihamba kahle into zakhe zivele zivulekile ubefuna nje ukuthi iqhuzu into yamandla kancane yabona lonto kube sekuvaleka konke abesephelelwa yiko konke iyona inkinga kade ngibhekene nayo ke leyo kubantu befika bebavaleke le yona yonke into umsakazi. Right, mhlambe ke sikuthathe sikubuyisele emuva njengoba nibukile ukuthi bekade sikhuluma ngodaba njengoba babugasa ekhuluma ngendaba yabantu abasizwayo kodwa bengasizakali. Nathi ke sike saba nenkinga kencane yokuthi sithole omunye wababukeli beBlack Life ofike eqhathathala wathi walanda igubhu esiyinqwaba impela zikhona uyikhombisile ke nani nibonile nabona ukuthi ziningi ikhona. Izinto zakhe ke uyachaza ukuthi bekukhona ukunyakaza bekukhona kodwa emva kokuthatha igubhu kuvele kwathula konke kwathinya. Sifuna ukuzwa ke njengoba babugase ethi ade semazweni izinto ezinjengalezi ezinye zazo experienceile njengoba nayo bekhona izosixoxa le ndoda istory sayo sithatha singayiphazamisi ikhulumela yona siza ukuthi ngabe kuthini. Babugasa lensizwa ebila ekhuluma ngodaba lwegubhu nokuthi zikhona njengoba beyiphethe nje azisebenzi azenzi lutho kunalokho impilo yakhe iya ngokuya iyaphansi. Ngifuna ukuthola ukuthi ohambeni lwakho adunalo njengoba ukhuluma ukuthi abantu bafikela abantu bafuna izinto zokuphakama ezifungelwe ngabo mhlawumbe ngabe nalokho kwalensizwa into efanayo yini? Thokoza khehla lami. Into yalensizwa le manje ngiyibheka into efanayo nale engijwayele ukushayisana naye engijwayele ukubhekana naye. Le nto le abamnikeza yona bamnikeza into ekuyiyona esuke iphahlelwe ngalowo muntu. Yena bese ephilisa ngaye asefuna ukuphilisa ngabantu. Lento efika ijikeke ke ngale ifika iphambane naye. Iphambane ngisho nanomsamo wakhe nanomzimba wakhe iyaphambana nayo ngoba lento isuke iphahlelwe ngensila zalowa muntu. Ngenzeka ukuthi ngale nkathi inhlanhla yakhe ivuleka ejethi kuyavuleka kwabanye kuyavuleka khanye kancane uthothi mekade kuza abantu abasezi kena mekade umelaphi sebeyalapha ya ngoba lento isesebenzela lapha sekuyavaleka ke yonke into yakhe kuvaleke imali angene ezikweletini. Leyo nto leyo umsakazi kusuke kudingakala ukuthi umelaphi uhamba uya kulamazwe ngaphandle ufuna into yokuphilisa abantu ufika ukhulume lapha ukhulume eqinisa ukuthi ngiyelapha ngisiza abantu kanje ngifuna ninginikeze into engizokwazi mangiyisebenzisa ngifike ngiphilisa abantu. Lento mayigaya umsakazi besigaya ke lento mayigaya lento nisweni igaya baningi umsakazi yabe sebeyaphuma bese beyivusa ngogoloko besayigaya etsheni abanye moyivusa ngeSprite uyivusa ngeSprite
mase yasuka lapho umsakazi sekuthiwa hambani niya kophilisa abantu eSouth Africa akushiyo ukuthi kuyophiliswa uGaza kuyophiliswa abantu eSouth Africa kukhona okwami oqondene nami yabo lento lesenzela ukuthi masikunika ngisho ungakhokhobe ebusuku kwentshontsha leyo nto usenyangeni inyanga ziyakwenza ke lokho usunobuqili uthothi uyabona le nto ukuthi okay khiwa kulela gula leliyana mefika kulona ngisho ngalithatha ahambe nalo lo fela imsebenzele ngoba lento iyophilisa akekho umuntu ophahlelwe ngayo iyophilisa abantu yabona lona so mongabe ukhandwe ngento kanjalo leyo nto iveli izosebenza noma ngabe kuthiwa kubani ngisho ungafika uyintshontshe ebusuku belela abantu izofika ikusebenzele yayibona lona so indaba lobhuti ngiyayizwa futhi ngiyazwelana naye ngoba uselahlekelwe nakho yayibona ngendaba yeah anti ngifuna ukuthola la dokotela ukuthi njengoba ukhuluma nje uthi izinto lezi abantu bayephambanisa uma befika bathi izinto bathatha izinto ezifungelwe ngabo ngabe lento isho ukuthi umuntu osuke seza kuyena ezocela usizo noma mhlawumbe edinga isigubhu amathuba ukuthi alahlekelwe inhlanhla yakhe angene kulo muntu osuke eza kuyena kushuthi makhulu khehla lami umuntu mozomcabanga ngento ezophambana naye ngokomzimba uyabona angikwazi ukukunika okwami kwakaGasa kunemithi edliwa lapha kaGasa edliwa yimina angikwazi ukuthatha ngiyinikeze wena ngoba lento izokuvala ngoba ngithe mina mangiyithatha ngase ngiyithatha isiveli sibiza mina yabo iyinsila zami kahle kahle insila yami mangiyinike wena obvious lento izokuthwebula ngoba umgogodla wawo la kumina yayibona lona kuzovaleka konke bese ithwebula yona lenhlanhla yakhe bese iletha la kumele kube khona lokho mase kuba khona lokho ukuthi okay wena uphilisa abantu yabona kumele ukuveze ubala ungafihli ukuthi uyinyanga uyelapha yabona mhlawumbe ke dokotela singene odabeni lalomlisi ukuthi njengoba beyiveza izigubhu zibaningi kuvumelekile ngokwazi kwakho njengomlaphi wendaba ukuthi umuntu abe nezigubhu 3 4 5 kanti kwenziwani lesigubhini egcina siyenza zibeningi esodwa sanele khehla lami esodwa sanele ngizokuchazela ukuthi indaba ngisho kanjalo yabona uma ngitsanele emkhulu yingoba usuke sikusebenzela yayibona lana yena ongenza ukuthi wabona lesi sisodwa singasebenzi wahamba eda ngalesesinye so azange abuze lapha kumelaphi lo kade emsiza ukuthi lesa senze njani lesesikhona noma ungadlulela phambili kumele ubuze ukuthi lesi esikhona ngisenze njani mina bayafika abantu nabo ngibalahlisa isigubhu bahlezi befika enqwaba yempondo izigubhu yonke into bafika ngifike ngibalahlise ngendlela yakhona mase ngiqede ngiyabageza ngiyabahlambulula sengibavulela inhlanhla abanye ukuthola sebefuna ukuphila impilo yabo nje normal ekahle athi akasafune lutho akasafune ukuthatha lutho ufuna ukuvulelwa inhlanhla yayibona ake sibheke ke manje kuwena njengomlaphi wendabuko babudokotela ukuthi lezi zinto okade oyihambele kangaka uyoyifuna lapha ikuphi obuye nakho othi abantu lapha ekhaya ungabathembisa futhi ubaqinisekise ukuthi einkingeni efana lezi zalobhuti okadela unayo solution yaso khehla lami into yamandla yokuphakama yamandla engibuye nayo nje ngasho ngathi ngifuna ukuyophilisa abantu ukuthi abantu bakwazi ukuphakama ngento engeke ibe nabungozi empilweni zabo emndenini wabo ngoba phela mose ukuthatha amandla usukusebenzela kahle kahle umndeni wakho ayibona lo usukufuna ukuphilisa umndeni wakho ngoba ubone na ukuthi isimo sibi ekhaya into yamandla la enginayo engenabungozi engibuye nayo laphana kuzoba into okhipha isilwane msakazi ngoba isilwane abantu bahluphe kakhulu lento isilwane kuyenzeka msakazi uthi sisekhaya kwesinye isikhathi wena uhamba naso yayibona lona sidinga ukuthi siyobulawa le emuva ngisho sikageza la so sigeza siphume kodwa insila uma ukuthi ilapha isekhaya izophinda lo moya kodwa lokhu uhleli kwena lokhu kulandela iyabona lethunzi leli alright mhlambe ke dokotela ngoba ukhona nawe umuntu vele wazo lezi zinto sikhuluma nabantu lapha emakhaya abahlukahlukene abanye abahlazi abanye kade babehamba lento yenyanga abanye kade babebona nje lezi zinto zenzeka lapha nalapha bayakuphika balala ngomhlanje ukuthi khona isithwalo esingenabo ubungozi khehla lami yayibona lento ngizokuchazela mkhulu yayibona lento yokuphakamisa umuntu kuya ngendlela osuke uyiphakamise ngayo before uphakamisa umuntu uqala uvule into yakhe inhlanhla yakhe isho yabo moqeda ukuvula inhlanhla yakhe uqala ngomlahlisa uqala ukumklina ulahlisa izilwane lakusethunzi mase uvula inhlanhla yakhe mase uyayiphakamisa yayibona moyiphakamisa lento uyichithela igazi kanye uyihlabela kanye yabo uyitshela indoda amadoda ngoba sigaxa kulomzimba sithi uyokwenza umcebo uyokwenza imali yabona mase sikunikeza ukhambo uhamba nalo ufika ulishaye ekhaya ulishaye 7 days
lento ifika ngosuku lesithathu kuwena ibe seyakutshela ukuthi idlani iphila ngani. Zahlukeneke umsakazi, ingakho ngeze ngajubalala ngahamba ngofuna usizo ngoba ngisuke ngingafuni ukuthi ngenze into ezoxabana nomzimba. Yabona sinako thina okunomgozi kukhona ngeke ngikuphike lokho okunomgozi, kodwa lokho ukuthi kuphakamise ukuthi mangabe unesaluni noma unebhizinisi elithize sikwazi ukuthi uphakame nawe uphila impilo ephilwa abantu bonke. Sinakho lokho siyakwazi ukuphakamisa kahle lapho. Ngena-ke dokotela usitshele lakho lokugcina mayelana nomfowethu uzomsiza kanjani, ikuphi ocabanga ukuthi uyadinga ukuthi ukwenza kuyena ukuze akwazi ukuphuma kule nkinga anayo njengamanje? Msakazi, elami njengalisho lokugcina ukuthi ubhuti lo kumele eze nazo izigubhu lezi. Sihambe somlahlisa khona emfuleni ngosiko la khona lele engijwayele ukulahlisa ngalabantu. Bayazi abantu abafika ngizobalahle izilwane ngibalahle konke okubi kusokubalandela nezigokwe. Mase sesiyabuya ke msakazi. Uma ukuthi ubefuna ukusebenza ngalokho online kunenduku la engibuye nayo. Khona induku ekuthiwa uvimba ukhalo. Yabona lo nduku leyo. Manje ubusebenza ngalezi zinto zakwimida nakephi kule nkundla zokuxhumana kuzoba khona induku ekuthiwa uncinci. Senzela ukuthi abantu babe nendlela ukuthi mangabe uzoqhamuka wena bakujabulele. Yabona lo nduku enye induku esikwazi ukuthi sikukhande ngawo kube khona induku ekuthiwa isimemo. Senzela noma uvela lapha noma kuthiwa kunohlelo oluthize noma uyongena ku live lento uthi ufika khona sebeyasazi isikhathi sakhe imema abantu njengoba kuthiwa isimemo nje. Kube khona uvimba ukhalo wenzela ukuthi uvimbe makuzovela wena nje basuke sebesazi isikhathi sakho ukuthi ngesikhathi esithize noma ngabe kuthi uyafika phakathi kwabantu uncinci uyawazi umsakazi ukuthi wenzela abantu ukuthi bahlezi bejabule khehla lami lento sikhanda ngayo bese yavuka iyaphila konegazini. So ngoba indoda engiyibonile ukuthi iyathanda ukuphumelela iyawuthanda umcebo. Yabo ngeke ngiyilahle ngiyiphakamisa ngizoyigaxa le nduku lezi ngoba indoda engasabi vele engenavalo njengoba ihlala nezigubhu engakusho ukuthi indoda evele seyizidelile efuna ukuphila engathukile. So somthatha somvulela sebese sayiphakamisa inhlanhla yabo nalabo umsakazi laba kabekhona abanye babo bazobuya mabethanda umsakazi abaphoqelekile ukuthi babuye kodwa abaningi basizakele. Yabo bazobuya. Number yakho dokotela abakuthola kuyona uma bekudinga? It's 081 45 78 132. Siphinde 081 45 78 132. Yeah, ikhona ke nenye bazoyifaka igijime lapha esitroneni. Ikhona ku WhatsApp na iyafoneleka. Ikhona ku WhatsApp iyafoneleka futhi. Sibonge ithuba ukuthi ube nathi dokotela siphinda sibonane kokuzayo. Thokoza kahle. Babukeli beBlack Live TV impande zama Africa sibonga kakhulu isikhathi nibe naso nathi sithembe futhi ukuthi nangokuzayo sophinde hlangana nani sikhuluma udouble fanana uyazi ka sikeqa amagula lokho singemuka siphinde sibonane kokuzayo sale kahle. Is the Black Live TV